Siyanibingelela mama, kunjani? Siyaphila baba, njani nina? Siyaphila, singezwe kunina. Umama ubani mhlambe kafushane nokuthi sikephi indawo la? Umama uMakhanyile ogane kwaSibiya la ekhaya. Yebo. Sisendaweni yaseNanda Clip ebizothi kusemachobeni. Yebo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nifike emveli kokuhlupheka kwami okungaka. Ngizama ukunithola ngethemba lokuthi kulokho okungihluphile nizongisiza ngoba ngihlale ngibona nisiza abantu. Ngibokuzalwa ke ngingwasendaweni yaseNkandla esigodini sase eMpunga emlokhuzeni eMvuzane. Ngicela ningisize mayelana nodaba lwengane yomfowethu eyazalwa ngo1977 izalwa uPhozoma wakwaKhanyile noMusa wakwaMthethwa. Esibhedlela eMalandeni eyazalelwa kuso ayibangisaphuma kusona yalahleka phakathi esibhedlela umakoti wabuye ekhaya ingane engasayiphethe. Sebeze bashona kabazali bayo. Umfowethu ushonile ngonyaka ka2000 if I'm not making mistake. Uma wayo ushone ngo2010. Uhambe abazali bayo bekhala kakhulu ngalengane yabo kwakuyintombazane. Umfowabo ke wayo emelamayo uThokozani Khanyile usebenza kwaIsidingo usebenzela emanzi Mtoti. Uthengile ngesemsebenzini wezwa ukuthi Themba libulali. Kunomuntu wesifazane olanda istory esifana nalesi engisixoxayo nami. Themba libulali okhozini kuMamdudu Khoza. Yebo. Kwakumhla ka10 kuAugust last year. Khuluma nomuntu wesifazane ngokuthi ufuna ihlobo zakhe noma abazali bakhe. Wazisho ukuthi yena usibanibani kwaSibanibane uzale wazalwa esibhedlela eMalandeni wantshontshwe esibhedlela akanawo umlando wabantu bakubo kodwa into ayaziyo ayizwayo ukuthi uma wakhe wayempofu ngebala umakoti kaMfowethu ke wayemhlophe ngempela ngebala manje ke umfowabo ke lokhu uyena owezwa leso simemezelo ngoba uthi kwaku 10:30 isikhathi ezizwa lento wabe segxuma ezama ukuthatha ipeni ethi uyabhala uzama ukubhala imininingwane maye sethu uyayibheka inamba ayibhale kahle ishode ngenamba eyodwa uthi kuyenzileke imizamo kwasho ukuthi umuntu wesilisa futhi ke izinto ezinjengalezi mhlawumbe akayijwayele nakahle wagcina ehlulekile ke ukungena okhozini ethi ucela ukuthi ukuthola le tape le ekuyiyona ekwakukhuluma kuyona lo muntu sinenkolelo nje bafowethu kakhulu ukuthi ingane yomfowethu leyo ngoba yonke imininingwane ayibekayo 77 uqondana konyaka ibala lika mawakhe indlela alahleka ngayo isibhedlela azalelwa kusona lokho oguqela umfunayo untomkhona wakwaKhanyile ubaba wayo lengane ungumfowethu kwelamano baba bethu ubaba walengane uzalo baba omdala mina ngizalo baba omncane wakhe ngikhulele khona kubo kwayo la ezalwa khona yona eNkandla kwaKhanyile esigodini sasenkunzi Impunga kwesikabiyela bathi seyinyosi ngegama elijwayelekile. Ngiyabonga. Okay, mhlambe umama uma kukhona mhlawumbe abathola nomyalezo nabafisa mhlawumbe ukuthi ke banithinte banganithinta ngicela bangithinte kwi-phone number yami 0 ngoba into ehlupha into kanje kubuye kungena abantu abarong yebo basebenzisa inamba mhlawumbe ezirong angisho ukuthi ungayikhiphi kodwa ikhiphi yebo uqaphele lokho because yebo siningi into la ngoyiza lisaphephile yebo baba yebo cha ngike ngikuzwe nami impela yebo ngifisa uma ukhipha la ukhiphe into ezokwazi ukuthi ibe safe nathi futhi njengothulile kunankinga sikhona bangakwazi ukuthi basithinte siyomxhumana naye lo muntu kodwa ngasengisho ukuthi esadini lakho ucela ukuthi ungathi sambile kusasa ukuthi uthuleni waziwa ngifaka isidingo number yami yebo baba yebo cha hayi ngizokubekezelela lokho noma yini engoyithola ngiyoyifonela ithuleleni ngitshela ukuthi kunento kanje engiyithola nami ngizoqaphela futhi ngoba ngiyasazi nami leso scam leso ke kwenzeka kubo kaMkhongo wami nabo befuna umuntu kanje bagcina befonelwa abantu abarongi yebo angazi noma sengayisho yini hayi ungayisho ma ithi 078 071 0460 afune nje uMesisi Sibiya uMakhanyile yebo okay nithe kwakumhla ka10 August kwakumhla ka10 August kwithemba libulala ngo10:30 ekseni iphuma le ndaba umuntu owayefuna abazali bakhe yebo last year 10 August okay yebo ingane yayifuna abazali bayo ibafuna inestory esifana nse nathi esinaso ngengane yomfowethu yalahleka ithi nayo kuthiwa yazalelwe eMalandeni
ithi nje into eyaziyo ukuthi unina wayempofu manje ke umkamfowethu wayempofu ngikhuliswe uyena wayempofu yebo ukufana unyaka kufana icomplexion kufana istory asethemba ukuthi umkhondo uzovela ngiyanethemba abantwana benkosi ngihlale ngibona abantwana basiza ngiyacela nje na kubona abokhozi FM ngiyacela abantwana benkosi nisisize nisilekelela ngakho konke kusemandleni akusadleki ngisho ukudla einganeni zakwabo akusadleki nje ngisho ukudla akusadleki ngiyacela nje bafowethu mina ngiyifuna njengo-anti wayo ngu-anti wayo mina kuma wakhe zikhona ezinye ingane zikhona yena nje ulama uThokozani yena bese lanywa ufezile alanywe unomali alanywe uThami bese kugcina uGabi okay ingane zakwabo yena wesingaki uma wakhe owesithathu yena ngoba uma wakhe waye egane umfowethu enengane ayethole kwenye indawo ayisekho ke emhlabeni yena sasibiza ukuthi umsoco abaya kodwa akayazi yena ukuthi siyashona ke naye kodwa nje la ekhaya kithi kwakhanyile ungowesibili yena ulamthokozani uma wakhe mhlawumbe uyasikhumbula isigameko sokulahleka kwaye ingane esibhedlela ukuthi ilahleka konesi ilahleka uthi yalahleka konesi uthi angithi yayisenesari ngesikhathi ekuthiwa nje abahambe boyincelisa izingane wafice yakhe ingasekho iphindanga yatholakala lavula icala sekuyinkinga ukuthi sazi ngoba sekudala kakhulu naye futhi akasekho emhlabeni asazi noma lavulwa yini kodwa ngineqiniso ukuthi lavulwa phela unina wayevele ehlala eMlazi siphi isibhedlela iMalandeni kwathiwa iMalandeni enkandla no ngicabanga ukuthi asisemlazi sosibhedlela eMalandeni yesasemlazi ngokucabanga kwami ngoba ngiye ngizwe nje nangabanye abantu bekhuluma ngamalandeni kwakusemlazi lento okuthiwa kwengane ukuthi into endala into endala kakhulu nje impela into endala kakhulu lento nje yamfaka kwisimo esibhedayo kakhulu uma wakhe waze wahamba nje emhlabeni wahlukumezeka kakhulu uma wakhe ngesimo salengane yakhe fanele shame kwakuyintombazane nendoda ekhaya imsola ukuthi mhlawumbe ulahle ingane kakhulu nje kakhulu siyacela nje bafowethu nabezwayo bakithi bengithi ngizoyiphatha nenamba kamfowabo ngiyifake nayo mayese ngisuke ngashiya ucingo la ngaphakathi ngiyifake nayo ngoba uyena umuntu nje bandlo behlupheka kakhulu Nkosi yami efaka na ko Facebook yonke indawo ethi mhlamba ngase kuthiwe mhlamba kushayisana mhlamba thuke khona mhlamba umuntu omtholayo no akunankinga manje nathi sizozama ukuthi simxhumanise nabo umdidiyeli wohlelo lejabule Juli yawo ngiyacela ingane zakwethu ngicabanga ukuthi ibona vele awusibedidiyela uhlelo lezempilo njengalezo yebo Themba Libulali mhlawumbe nakhona kuThokozeni bangaphinda mhlawumbe nabangivele siyacela nje ingane zakwethu ngiyacela ukuthi umuntu wayekhulume la yebo ayisiyo singafika abandla mabengasivulela lelo thuba singafika Nkosi yami siyabonga nje kakhulu bakithi nokuthi nje uNkulunkulu aniphe lelo thando ukuthi nihlupheke nifike la ngoba bese ngiqala ukulahla ithemba ngiyathemba ke nje Nkosi yami ukuthi ke ukugijima kweni kuzoba noNkulunkulu phakathi ngiyacela ingane zakuthi sifundiseni ingane yakwethu hayi sizozama okusemandleni ethu ma ngiyabonga baba ngicela nje konke niqaphele ama calls kanje ngoba kuye kuvela abantu sebefuna imali ngomkhondo mehlo kaboni yebo babi yebo nanokuthi ke phela izovela inzwela kwazi ukuthi zizonele izingane nifunayo yebo phela abantu kufuneka bazi ukuthi lo yovela i-DNA test sikarante ngayo nje ukuthi i-DNA test iyona esiyoyenza yebo nayo usisi la yakhona mangabezwa siyacela iveze nanku umuntu ngoba naye lapha ekhona amsho impilo yakho ukuthi ayimile kahle nami nje ngiyabona ukuthi uzasukuma esifuna nje ngoba kusho ukuthi zikhona izinto ezimshayayo naye kakhulu futhi animazi negama uthi ubani asimazi negama kodwa ngiyafuna nje ukusho aqanjwanga Nkosi yami engakaqanjwa ngiyafuna nje ukusho ukuthi intombi le izalwa uMamthethwa unina owakwaMthethwa la emaphepheteni phansi kwentaba eMambundwini yabo lento kwatshontsha ingane manje phela ukhulile manje lo muntu hawu ukhulile Nkosi yami unanezingane bakithi thembe ukuthi mhlawumbe akanaye yakubo Nkosi yami akathandanga kwakhanyile akathandanga kwakhomo ngoba ugogo uzaluyise uMakhomo ugogo uzaluyise uMalithulu ugogo uzalwini uMakhomo ngoba singaba imbedu mehlwane ke futhi le hawu ngana ukuthi sethemba ushembe nje baba sethemba ushembe nje ukuthi angeke azaza silahle kuze kube kangako sithemba uNkulunkulu nje ukuthi uNkulunkulu uwenzile umusa emsibekele manje kuze kufike kuyena ukuthi ayifunele nabantu bakubo ngoba kusho phela abazali behluleka ukumfuna bamthole yebo ngiyacela ngane zakwethu ngiyacela nje nasemhlabeni nje wase South Africa
nisifunise izingane zakwethu abezwayo nje bandla ngiyacela basifunise ngangcoba mhlawumbe welahlekena negama manje ukuthi nje ngoba siyamazi ukuthi ayintombazane kwaze kwalikhona yabona hayi ngiyakubona okumthola sengibuka iprocess nje kufanele iqale phansi manje ngokuthi uyatholakala umaphezi and ngiyayazi yabona leyo nkiyankiya yokufuneka shife igama shife isibongo Nkosiyami ID kumanje mhlawumbe ageji nje futhi unayo ngempela i-ID yebo uma wakhe nje wayesho njalo ethi wantshontsha unesi wayesho njalo nje uthi unesi basemalandeni bantshontsha umntanami hayi kwaba isimo esibhlungu kakhulu imhlukumezile uma wakhe lento uphile naleli pheni imihla yonke ukuphila kwakhe angifuni ukungasho nje uhlukumezeke kakhulu uma wakhe kakhulu bakithi uvela uma wakhe akasekho ubandla shame uma wakhe uhambe ngo2010 akasitheme mhlawumbe ukuthi uma wakhe nayo ingilo sekhanya ngale kuyena ukuthi amphusha ukuthi afune umndeni wakhe ngoba ukhona sisho njalo nathi sathi kusho ukuthi umfowethu nomkakhe bathema beficana ngale kwatholakala ukuthi into abahambe emhlabeni ngabaphethe kahle indaba yengane yabo ngoba hayi bibaphethe kambi shame kakhulu uma wakhe shame imphethe kabi kakhulu bakithi hayi kwehla ihlazi liphule emzini kaKhanyile hayi okay ngicela ungiphinde lemininingwane manje kokugcina umntwana wazalwa ngo1970 umntwana esimfunayo wentombazane wazalwa ngo1977 esibhedlela sasemalandeni eMlazi wantshontshwa eNesari yes okungaziwa ukuthi wantshontsha ubani wayezalwa ke uNomusa wakwaMthethwa ezalwa uPhozoma wakwaKhanyile angilazi igama lika Bhuti elisepasini ngazi nje leli nje baba bembiza ngalo angazi mhlawumbe likhona yini elinye kodwa ngazi uPhozoma nje unina wakhe wayempofu unina walomntwana uyise wakhe ke owasenkandla esigodini sakwabiyele enkunzi impunge emvuzane ongasekho uyise nonina abasekho emhlabeni mina ngu-anti wakhe ngudadewabo kayise ngokulamana kobaba bethu nobaba wakhe abantu akwabo azalwa nabo uThokozana uDumengele kaDosha kube ene uFezile kube uNomali kube uThami kube uGabi abantwana bakwabo abakhona baphila emhlabeni hayi siyabonga ngiyabonga kakhulu ngiyabonga inethi yethu nokumemeza kuzoba impumelelo ngiyabonga abantwana benkosi ngiyabonga nami nginalo lethemba ngiyacela nje nako Mamdudu Khoza nako Sisinosihle engike ngathi mangichuma amashilazi amanye base besho ukuthi baye bazozama ukuxhuma izifike kuyena ngiyacela nje ingane zakwethu nginicela ngomoya wesonto nomoya wokukholwa ngiyacela ningilekelele ningisize ngiyithola ingane kaMfowethu ngoba makuhamba mina emhlabeni kube sekuhamba ukugcina mangihamba mina ingane ngathola kube sekuhamba ukugcina nje ngiyabonga kakhulu bafowethu inkosi nibusise siyabonga ngiyabonga baba